Sanibona ngane zamathongo, senamukela uKhanyisani TV. Igama lami uNkulunkulu Mulu. Uma umusha i-channel, siyacela usubscribe khona uzokwazi ukuthola amavidiyo ngesikhathi siwakhiqiza. Namhlanje ngizokhuluma ngedlozi elinganakekile kodwa linamandla and kuyilona isikhathi esiningi elikuyingane zamathongo noma kuyilona elibambile izinto ezingaphumeleli kumuntu. Ngizokhuluma ngomnono noma ngamanono. Igama nje balezisho lithi umnono chaza ukuthi umoya oclean. Isikhathi esiningi amanono awoba amathongo ashona engathombanga, amathongo ashona engalibonanga ngisho nelanga. Obani laba? Iy'ngane eziphuphuma kuthina, iy'ngane eziphuphuma koma bethu, iy'ngane eziphuphuma kogogo. La manono afika kanjani-ke kuwena and kwenziwa yini umuntu owashona miscarriage noma wa-abortwa noma washona in 6 months kuthiwa khona into akuphathele yona? Ukudlulisela kanjani isipho wena? Manje first sasi-understand la, ugogo wakho noma ukhokho wakho noma ukhulu wakho, uma khona ingane yaphuphuma kuyena, leyo ngane isiyafika wena isiwumkhulu, uyangizwa, esuka le kumagogo wakho isiwumkhulu kuwena. Lo umnono uza kabi uma ungakazi ulungiselelwe, ungakazi uhlanjululwe ngey'mpande zakhona, ubekele iy'thebe, ubike igama, ugqokiswe, ubike lamathongo. Uma usufika kuwena usuyidlozi, sebakutshela ukuthi unabantu abadala, uhamba nalo mnono omubi. Umnono omubi awuve unamandla, ushaya isimo sempilo ngale ndlela eyisimangaliso ngoba usuke uza nengozi ulimele, kodwa wona usuke uwumoya okuphathela izinto ezinhle. Kanjani? Ukhumbule kade ephuphuma lo muntu wayembethwe enemimoya yasekhaya, wagcina wangakwazi ukusebenza. Useyabuya manje useza kuwena, usondela kuwena, uhamba nale mimoya eyayimbethe, kukhona into afuna ukuyidluliselela kuwena. Usugcina lo msebenzi usowuphathwa uwena. Ingakho kuthiwa umnono awuthwaselwa. Yindaba amanono afana nabalozi, amathongo adila kakhulu namanzi, amathongo adila kakhulu nokukhanya, ayazenzela wona. Abantu abaningi abezwa bakuthiwa unenzuza, unesithunywa, unedlozi, unomlozi, unaloku naloku. What about umnono? Kwenzakalani kubona bonke labomkhulu abaphuphuma kokhokho, abafanele baphile bangaphile, kwakufanele bamaprofethi bangabi bona? Mase beza kuwena beza nesipho, kubalulekile kuma uphuphumela ingane uyilungiselele ngendlela. 1, ngeke uyilungiselele ingane kamuntu. 2, le ndaba yokulungiselela iy'ngane eziphuphumile esontweni inkinga ngoba shuthi ukhombisa leyo ngane ukuthi la ithola khona ukudla, ila khona ekhaya. 3, musani ukulungiselela ingane, uthathe iy'ngubo zaleyo ngane mase uzinika enye ingane. Azizwani iy'ngane zazo ndawonye la emhlabeni zibanga ithoyizi. Usuke uchaza ukuthini uma umbathisa ingane eyaphuphuma namhlanje, ngakusasa uthathe leyo ngubo uyinike enye ingane, ufuna kwenzekeni kulezo ngane? Yalibona ulaka oluvusayo. Omunye athi ngiphupha ingane ithathaze iyongena ehlathini, isidubile. Umnono uhlanganaphi negazi? Khona indlela yokugeza imoya yomnono, yingakho khona igobongo lamanono. Akwanele nje ukugeza ngenkukhu ukuthi ugezisa inyama sokushona. Uyangina into engiyishoyo? Amadlozi lawa anamandla awathwaselwa. Okungixakayo-ke